14 ngithatha nje ivesi lika-8 bazalwane uJesu la ekhuluma khona esasesiphambanweni bazalwane isihloko esiqanisiwe lapha sithi ukubethelwa nokufa nokumbelwa kukaJesu. U-8 ufundeka kanje wathi ukuba uJesu awemukela uVinika wathi kufeziwe wagebisa ikhanda wafa. Haleluya. Siyaqhubeka abazalwane namazwi ayisikhombisa uJesu esesiphambanweni elenga. Ngiyabheka abazalwane ekuqaleni kwenyanga uNkulunkulu ukhathazekile ukuba umhlaba abazalwane umhlaba konakele. Uyabheka ukuthi ubani engamuthuma uthi uJesu uthuma mina. Uyaphuma uJesu ushiya isihlalo sakhe sobukhosi ushiya ukudunyiswa. Haleluya. Ushiya indawo enehubo bazalwane uyehla uza emhlabeni uzoba ihlawulo lami nawe. Haleluya. Umehla uJesu efika ezala bazalwane uzophila njengathi. Haleluya. Ukuphila impilo kanye nathi uhamba nathi uJesu bazalwane ufika la kuphela khona umsebenzi uJesu ebewulandile. Haleluya. uJesu sekwenzeke konke ushayiwe bazalwane. uNkulunkulu uyabheka ubheka umntwana wakhe uthi yebo ngimthumile kodwa ngibheka usizo abhekene nalo angikwazi ukumelana nalo. Uyakhumbula uJesu ukuthi konke injongo yami ukuza la ukuzolanda umuntu. Haleluya. Uthi uJesu uyamemeza uyabona ngathi uNkulunkulu uyamfulathela esimeni abhekene naso. Uthi Eloi Eloi lama sabakithani uthi ungangishiyi. Haleluya. uJesu uyaqhubeka nenkonzo yasesiphambanweni bazalwane ngoba uJesu sisahamba naye bazalwane ubenza izinto ebezinelisa thina. Haleluya. Ubephilisa thina kodwa umese sesiphambanweni usezofeza umsebenzi awuthi uyobaba. Haleluya. Umese sesiphambanweni uyabona ukuthi kunzima uNkulunkulu uyamfulathela. Uthi uJesu baba bathethelele ngoba bakwazi abakwenzayo. Haleluya. Ngiyabheka bazalwane ukuthi kube bekuyimi hlezobe kuyothi baba sanisuqeda ngabo khona benzile ukuthi ngizobamela kodwa indlela abenza ngayo sanisuqeda ngabo. Uyaqhubeka uJesu bazalwane ngibhekiselelesi bazalwane khona esabukela umusa khona esingawutholanga. Haleluya. And esabukela umusa sathi masibona sathi leli thuba mangasali. Haleluya. Ngiyabheka bazalwane thina siyakhona kodwa siyasala bazalwane kodwa sele sathi mangasali sathi uzube nami eparadise akasithuzelelana wathi wena nje ngishinto yamanje ngizoba senginawe mina bazalwane. uJesu uthi womile. Haleluya. Liqala lithi esekwazi wathi womile. Haleluya. Ngibheka uJesu indlela ayihambayo uyayazi yonke wazi step by step okuzokwenzeka ukuthi kuzokwenzakalani kodwa ngenxa yokuthi uthobele amthumileyo kwenza njengoba kunjalo. Ngiyabheka abazalwane empilweni yethu esikwazi ukuhamba bazalwane siyafuneka ukuthoba empilweni yethu bazalwane kuyavuma ukumina endleleni. Haleluya. Ngiyabheka ukuthi kulesi siphambano kwabeka mina kungenzeka ngoba badibethela ngabe ngathi khona abangaziyo abazomela. Haleluya. Kodwa uJesu wama uthi uJesu esethe womile. Haleluya. Womile wayekhuluma kubo bakwazi ukuwomele amanzi. Haleluya. Kodwa uma usulandela uJesu into wayelandile bakukuzoba ihlawulo lezono zethu. Haleluya. uJesu womele ukuqeda isigaba abhekene naso. Haleluya. Esekwazi uJesu uyabona uJesu sengiqedile ngenkathi athi ngomile owasezweni ofana nami waqhubeka wathi angimlaye angivele ngamnika amanzi angimnika uVinika. Haleluya. Izimo zempilo esiphila kuzo bazalwane siphila kuVinika. Haleluya. uJesu esenikeza uVinika lithi izwi lenkosi ubesazi ukuthi sekuphelele bazalwane ebekulandile sekufeziwe lithi izwi lenkosi uJesu uVinika wamukela. Ngiyathula ngiyabheka ngizothe empilweni esiphila kuyo bazalwane uJesu ihlawulo lezono zethu. Haleluya. Ngizobheka ukuthi koVinika bakhona ngiyabamukela yini. uJesu uVinika wawamukela and ngoba uJesu wazi wayekwazi nokuthi akubona amanzi njengoba thomile ukunikeza uVinika lithi izwi lenkosi
uJesu uvilika yena wavele nje wakwamukela ngoba wathi sewubukelile wathi kufeziwe. Ngifuna ukuze esimeni sethu bazalwane siyakholwa and siyamazi uNkulunkulu bazalwane and siyayigcina inkonzo, siya emasontweni and siyabuthula ubufakazi and siyazilandelela zonke iy'mfuno zamabandla. Ngifuna ukuzosho ukuthi uvilika engihlangabezana nawo endleleni akuyawulungela noma ngiyawuphilisa sana bakwenza kubalungela. Mina ngeke, mina nje ngeke nje vele umntangidlale ngimubheke ngamehlo, mina ngingakwenziwa lokhu. Kodwa uJesu namhlanje uzothi esimeni esiphila kuso, akukhathalekile ukuthi unezaba kangakanani, akukhathalekile ukuthi uzozifakazela uthini, kodwa khona okubalulekile kuvilika wemukele kunjalo. Haleluya. Ukuthi uyaphinda ngoba njengoba uJesu emukela uvilika uma ethi kufaziwe phela into abeyifezile kwakuyimpilo yami nawe. Wayesebona uJesu ukuthi uyakhumbula umoya ongayibhekile lidala kuthiwa kwakunikelwa ngegazi ley'lwane. Haleluya. Umbuzo ukuthi bangaki abafuyile, uze uthi ngabe ungafuyanga wawungeke ubalele ngokuthi awufuyanga. Kuthiwa ngisho ukupheshana lwempuphu wawunikela ngani ukuze uthole ithethelelo. Haleluya. Umungenalo wawulisa amahobe ukuze wayithethelele. Wathi uJesu abantu bami angeke balunge, ngeke bakumele lokhu, kuzohamba mina. And uJesu uvilika wahamba kuwo. Uma ngibheka abazalwane sengifele mina, ngathethelela izono zami, ngahlawulwa, ngehluleka ukumela isimo isempilo sengithethelele. Sathethelela abazalwane thina kwethu ukuphila phezu kobungcwele. Izimo ngizothi bazalwane, izimo esihlangabezana nazo uJesu wayezosisimbulazela ukuthi impilo ngisho ngathi ukhona kangakanani ayikaze ngaba yinhle. Impilo ngisho ngathiwa ususindisiwe, ngisho ngathiwa yonke into engahludi impilo ayikazi ngaba yinhle. Uma ingekho yinhle funda ukwamukela. Uma impilo ingekho yinhle funda ukuyamukela ukuthi uyahamba. Ngoba namhlanje ngisho amakhaya achithekile, inkinga yethu asikwazi ukwamukela. Namhlanje amabandla esikhonza kuwo akukhonzeki, inkinga yethu asikwazi ukwamukela. So uzosho bazalwane ukuthi nasemini bazalwane uNkulunkulu udinga abantu abamukelayo. Nasemini uNkulunkulu udinga abazalwane abamukelayo. Namhlanje sikhulumisana inkinga yethu nehluleka ukwamukela. Wona yedwa ongamukelanga. Uma kunezinsuku besingathi siyaphuma ephasikeni, ngithi impela ngiyeza uzuhamba ngendlela engicabanga ngayo. Kodwa kwami ngifuna ukume kwamukelele. Ngifuna ukumukela izimo ezingahlangani nami. Ngifuna ukumukela isimo sikamakhelwane. Impilo siyaqhubeka bese siyahamba. Ngoba naye wamukela. Wasengena isikhathi wadlula. Kwakuthi uma ngichitheka leliya gazi lalingithekela. Likuchithekela kuzathi uJohane wesibili. Uthi yena uma yinhlawulo yezono zethu, kungezona ezethu sodwa, kodwa ngisizwe lonke. Uyabona umuntu athunke ububi ekumukela ilizwe lonke wendlula ukumukela kubo okukhona nawo. Ngakho ke kusodwa. Namhlanje usibani bani nje angeke ngimbingelele. Namhlanje lo nje hayi angifuni ukuhlanganyela naye. uJesu wamukelela uvilika wesizwe sonke. Wamukelela angakabi khona. Wazi ukuthi ngizobona angakadaleki. Ngithe ngidala sengimukeliwe. uNkulunkulu uzothi namhlanje asingalenzi iphutha. Asibuyele emuva. Bakhona ovilika sihlala nabo. Asihambeni siyobamukela. Asiyekubeka. Ngoba uJesu uvilika wamukelanga. Ngoba uyena umntwana kaNkulunkulu. Ukuba uJesu akagqokanga esiphambaneni, indawo kuyo ngaba ukho kuyo. Kodwa ngifisa ukuzosho ukuthi noma ngabe yisimo esinjani, nami ngiyasazi sami, ngiyasazi nawe sakho. Uma siwuvilika uyazi noma siwuvilika lo-brown noma uvilika omhlophe, kodwa nawo masinjalo siwuvilika hambe losiphuza ukuze bese kuyahambeka endleleni. Ngoba kuhambeki nje, inkinga yethu sifuna amanzi lawa asemabhodleleni. Uma sekuwuvilika ngiyalahla, kodwa nawo uJesu uvilika wawuphuza. Uvilika uJesu wayithomile. Ngiyazi ukuthi bana ngenkathi bemnika uvilika babemnika into ababemlangayo. Babemnika umsebenzi uJesu azele wona. And uvilika uJesu ngenkathi ehamba, uhamba nabafundi bakhe. Ithinta ngisho incele, kwakuphela. Uhamba nathi singabafundi bakhe.
sibala namabala asikwazi ukuzuvula ingapho uJesu wathi behamba beza bezomlinga bathi lo simbambe eqothweni manje Jesu sifuna ukuzomnikela